Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obhalile uthi mina nginokuphupha amaphoyisa engejabulela, ngabe lokho kusho ukuthini? Uma unombuzo nawe usungabuza ku-comment, ngizokwenzela yakhe ivideo ngibuye nayo, kodwa ungakhohlwa ukusubscribe usilandele. Uphupha amaphoyisa ekujabulele lokho kusuke kubika inhlanhla enkulu ezayo kuwena, kubika ukuthi unenhlanhla nje enkulu, kusho ukuthi kunokuhle omele ukwenzeke okulindele okuzowenzeka. Uma unombuzo buza ku-comment, ungakhohlwa uku-inbox ugcina